kunjalo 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 kunjalo. Okay, sazoba njalo futhi ngeke kuze kuhlale kunje ngokuzithoba. Wabukela le video ngakubingelela mina, wabukela le video ngakubingelela, ngiyanibingelela nonke, ngiyanibingelela nabangenayo nabasazongena nabasazoyishare, ngibingelela wonke umuntu ngithi mina angeke kuze kuhlale kunje empilweni yethu. Nolibingelela udokotela ko u2+2 oqala ukungibona isigadla senyama safele emazweni, undaba zabantu ziyakhulumisa ngumakhuluma kwenzeke, ngumaxoshwa imfene kwela kithi embodla, hayi ngila ijozini kwamhlabe yalingana, kwamhlabe yalingana kwakhubalo limbiwa egcekeni. Abanye abaningi bazi bafisa ukuthi ngabe singaba kamhlabe yalingana sonke, manje ngeke nama ngicelelanga Nkosi yami. Ezinye zezinto asiyimemi sizibona sesiphakathi kwazo. Kunjalo ke emhlabeni Nkosi yami, ngifuna ukukhuluma ngesihloko esithinta ukuhlola. Ukuhlola kuyinto ebaluleke kakhulu. Ukuhlola kuyinto ebaluleke kakhulu, futhi ukuhlola kuyinto enhle, kuyinto embi. Kodwa kunjalo ukuhlola kuyinto ebaluleke kakhulu. Abantu abaningi bayakholelwa ekuhlolweni. Abantu abaningi bayakholelwa ekuhlolweni ukuthi engathi mkhulu mina ngaqala ngihlole manje kuba ngithathe izinto noma ngiqhubeke ngilashwe. Iqinisa impela kubalekile ukuthi uqale uhlole, kodwa kufuna ukuthi uqonde ukuthi ukuhlola kuyini, ngoba ukuhlola kunobubi kunobuhle. Ukuhlola kuyabadida abantu abaningi, ngoba kuze kubadida uzwethi umuntu ade ngiyohlola last week bengiyohlola namanje ngisahlola. Shuthi wena umhloleni uyohlola kuyoze kubuye uJesu. Angazi ke kuJesu ukuthi upho bakuthiwa uyabuya. Wena nje kwakho kuhamba uhlola. Cha bo. Hlola phela bese uyalandela ukuthi kuthiwani la enhlolweni ngawe, noma abakubhekele bathini ngempilo yakho. Futhi ukuhlola kufuna umuntu owaziyo. Kuhlola kudinga umuntu osuka didekile, ngoba ukuhlola kuyalilahlisa ithemba kumuntu, futhi ukuhlola kuyalibuyisa ithemba kumuntu. Right ke, la ekhaya siyahlola, sibheka impilo yomuntu ngaleko kulawulwa nguwe. Futhi la ekhaya uma sikuhlola isuke kungakuphoqi ukuthi kufanele ulashwe la ekhaya. Lama uhlolo uyahlola nje ungaphuma uqhubeke uyohlola kweyindawo to confirm lokho osuke ukuthole la ekhaya. La ekhaya siyahlola, siphinde sibalekelele abantu ngenxa yezinga lanamhlanje, bese siyahlola efonini. Baningi ababuza udokotela wena uhlolani? Cha, ilanga lokuhlola efonini la kimi kwadokotela u2+2 lo la kaMhlabi yalingana. Angithi phela sesibaningi odokotela u2+2, abanye bano WhatsApp, abanye bano Facebook, akumina njalo labo. Kodwa ngoba niyathanda ukuqhubeka nibaphe imali, qhubekani nibaphe imali. Mina ngachaza kudala ukuthi ifoni yami yahekwa. Uma wena uza umuntu ekhuluma uthi yimi, mina ngifakele imali mina ephepha. Angifakele imali mina Standard Bank, angifakele instant money mina. Angifakele imali kuphi na kuphi ongasho khona. Mina ngifuna umuntu aze kimi nenkinga yakhe. Hayi ngiyokuthi imali phambili. Woza nenkinga yakho sihlale endumbeni. Uyikhokha kanjani imali ungakafiki kimi? Awukwazi ukukhokha imali ukhokhela umuntu ongamazi ungakafiki kuye. Hayi kuyabhukha ukubona nodokotela. No. Ngize ngithi kuyabhukha ngisuke ngisho ukuthi fona nganamhlanje ubeka isikhala ngakusasa, ukuze mawusuka wena vele usulindele ukuthi kusasa uyeza. Ungazi usuke la usuka khona uye kwadokotela u2+2 uyafika amasanga avaliwe akekho.
Kuba buhlungu ke lokho ngoba abanye abantu bahlala kude. Uyafika kimi ngiseZimbabwe. Uyafika kimi ngiseNevaneva. Uyafika kimi ngisengongqongqonqo. Uyafika kimi ngisemhweleleni. Uyafika kimi ngisemshagareri. Kahleni sizwe sakithi. Ufona nganamuhla ufike ngakusasa. Awufaki imali mina ukuthi uza kimi, cha, anginayo. Konke sikulungisa masibonana sizwe sakithi. Right ke. Ngiyahlola mina ngesonto. Ngesonto ngisebenzisa isikhathi sasekuseni ngo3 engiqala ngawo ukusebenza ngesonto. Ngesonto kasisebenzisa ihlola kuphela ngoba abantu basuke bebaningi sibahlolayo. Konke sikulungisa ngomgqibelo noma ngesabatha ngesikhathi lesi usuku ubhalisa ukuthi singena nawe enhlolweni ngo3 ekseni. Ngibe sengiyamkhetha ku number 1. Siqale sihlole. Deep azazi ubani uyapi alindelene empilweni yakhe aqapheleni kuze ethi hamba la hamba khona azi ukuthi kumele ngilungise u1 no2 no3 no4. Siqala ukuhlola ngo3 ekseni kuthi makusa ke sekusile ngo8 sesiyavala futhi kwathi 1:08 angikuthathi nokukuthatha. Ngiyaxolisa ngibaphoxa abafona ngo8 ngokora to 9 ngicela ukuthi sihlonipheni isikhathi ngoba lezi zinto engisuke ngihlola ngazo noma ngiconnecte khona iWi-Fi iyaphela ngo8 ngiyaconnecta phela mina. Bantu bakithi, bantu bakababa, alifanga izwe kuya ngeindlela zethu esibona ngazo emhlabeni. Basekhona odokotela. Into enza ukuthi wena ubonakale ngathi izinto zakho ayilungi. Ngaso sonke isikhathi ucela usujahile. Uma uJesu ehlulo ukuthi akupholisa isilonde onaso manje, mina ngiyinyanga ngasipholisa kanjani? Okunye kudinga wona nje ukucaphala. Ngoba manje mawufuna izinto ezisheshayo uzoshesha. Mawufuna ihamba kancane iba ready ngakho konke. Isikhathi senyama safele emazweni ondaba zabantu zakhulumisa, makhuluma kwahlula iphoyisa. Uyabona mabakunika into yakho kwathiwa linda. Ngiyakutshela izodlala ifilimu. Right ke. Umuntu ongidingayo ngaso sonke isikhathi nofuna ukuba ingcenye ekuhloleni. Sihlola ngo3 siyavala ngo8 njalo ngamasonto kuphela. Sisuke sikwazi mawuthi ngilahlekele ngutshela into yakhe kuphi. Sisuke sikwazi mawuthi ngokwenza interview ngutshela ukuthi ungazi ufaila. Sisuke sikwazi ukuthi Monday ngiyaku-interview ngutshela ukuthi uzoyiphasa le. Ukuze uyiphase iqala kanje. Ikhamanzi kulawo manzi ufaka i1 rand phakathi makumele kube kanjalo. Bese ngithi geza ngawo ke. Noma hlamba ngawo ubuso umusu uphuma. Mhlawumbe ngithi hambo thenga ijuice uyibambe ngesandla ngikhulekele. Angithi phela mina ngiyalapha. Phela mina ngenza konke. Ngumthandazi ngiyinyanga ngumkhunkuli ngumthakathi anginankinga nje futhi angiyithakathela futhi kamnandi. Angithi ukuthakatha bathi kuyihlazo. Akulona ke ihlazo uma uthakatha ngokuhle. Sizwe sakithi Dr. 2+2 kwamhlabe yalingana kwakhubalo lembu egcekeni ihleli kule ikhubalo. Mina ngumthandi wemvelo. Ongangazi uzongazi. Isikhathi senyama safele emazweni. Nayi inombolo yami 072 737 8514. Siyabonga ube nosuku oluhle.